la ey'ngxoxweni ukuthi azopheka. Kuthiwa nje ushaya okhara abayingozi kabi. Okhara aba-dangerous kabi ngey'payisi zaseMalawi, uBhande waseMalawi. Kuthiwa inja yakhari awuphekayo, kwathiwa nje Londi cela uzosisiza uzosiphekela. Akazi-ke kodwa yena ukuthi lo muntu ozolobola la lo diliza lo uzolobola uNosibusiso. Ngempela-ke sithi siyambona uLondi nangu laphaya usefikile kaNosibusiso. Abatshele-ke umalume ukuthi the reason ayethena ufuna umshado, angithi initially uDiliza wayefuna ukuyolobola kaNozi like next week. Wathi umalume akalobole month end. Umalume wayesafuna ukushaya i-research, wayesafuna ukubheka nje ukuthi zithini ngalo muntu ofuna ukushada ingane yabhuti wami. Hhayi-ke, shuthi khona into ayitholile.